Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenge TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 2, Mackenzie 1. I'm joined by Umdluli. Danko Stibo, Stibo. Yeah. Yabona Stibo, abantu bangijwayele ngikhala ngocoach. Yeah. Mhlambe sebanginika negama lokuthi umakhala njalo. Uyayibona lonto leyo Stibo. Yabona namhlanje ucoach ungijabulisile Stibo. Yabona itreka zethu usifakile. Uyifakile. Umbonile uSkomota Stibo. Rodman. Ngwana sesi. Evidence. Ngikhuluma nango namthajela. Barikho yamramboni. Barikho suwa. Yabona Stibo, this coming Saturday. Ngithi Sundowns ayigcwalisa amanzi lapha stadium sabo. Ngoba bajwayele ukugcwalisa amanzi lapha stadium. Ikhobe yasemramboni. Ila izokwazi khona ukusuba. Ngoba amanzi yawazi Stibo. Uyabona Stibo. Yabona Stibo, ayikho i-team ezomela iPirates Stibo. Ayikho ngisho ne-Chiefs Stibo. Yabona Stibo namhlanje bebekhona bona mthuthu. Ithema iqeda ukukora iPirates banyamalala. Bangala Stibo. Bahamba namanje ngibabona bakuphi. Ababonakali Stibo. Yabona lento le umrem. Tshepang Mrem. Riyavaya Mrem. Lento le yashisa Stibo. Imnandi Stibo. Iyalazi ibhola. Yabona Stibo ngithatha yonke into this season. Ngithatha yonke into, ngithatha ileague, ngithatha iBlack Label. Nenetbank. iBlack Label ngifuna ukuyithathela iKaizer Chiefs Stibo. Angithi yabona iKaizer Chiefs ayina sponsor sotshwala. Ayinazi sponsor sotshwala. Thina sisponsor iAmstel. Manje ngifuna ukuwina iBlack Label, ngihambe ngiyonegotiate for iChiefs ukuthi ithole sponsor sotshwala Stibo. Ngiyabonga Stibo. Ithole sponsor seBlack Label. Danko Stibo.